Ngiyanivuselela bathandekayo egameni lika Jesu. Masithole izwi lanamuhla sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini kithi uma ekhuluma ngenhliziyo. Sithola lapha kwincwadi yezakha u4 uverse 23. Ifundi yakanje, phezu kwakho konke okugcinayo gcina inhliziyo ngokuba kuyilapho kuvela khona ukuphila. uSolomon usho kanjalo lapha izwi laNkulunkulu lelilotshiwe ukuba eyona nto okumele uyigcine inhliziyo ngokuba enhliziyweni kuphuma ukuphila. Zonke izinto oziphilayo okanye ozenzayo izinto lapho eziphuma khona enhliziyweni yakho, izinto ezihlala enhliziyweni yakho ngokuba inhliziyo iwukuphila kwakho. Uyabona uma kufika abosizo lokuqala be911 uma befika bafuna ukuzwa ama-pulse ukuthi ayasebenza, kusho khona ukuthi bafuna ukuzwa ukuthi inhliziyo isaphila na, ngoba uma kusaphila inhliziyo kusho ukuthi umuntu usaphila nanoma umuntu esesimeni esinzima. Inhliziyo yinto kumele uyigcine ngokuba ukuphila kwakho kuphuphuma kubuya kuyona. Uma uthanda ngenhliziyo, uma uzonda ngenhliziyo, uma ujabula ngenhliziyo, uma ujabha ngenhliziyo. Konke lokho kuphuma enhliziyweni awukwenzi ngengqondo kepha ukwenza ngenhliziyo yakho, ngokuba uma uzwa ubuhlungu buzwa enhliziyweni yakho, ubuzwa engqondweni yakho. Inhliziyo yakho iyikuphila kwakho okumele ngaso sonke isikhathi uyinakekele, ngokuba okufaka enhliziyweni yakho kunamandla okukuphilisa, kunamandla okukubulala, ngoba kuzobulala inhliziyo. Uma ugcwele ukuhleba kuphuma enhliziyweni yakho, uma ugcwele ukukhuluma kahle, ukuncoma abantu, ukukhuluma izinto ezinhle ngabantu, lokho kuphuma enhliziyweni ngokuba inhliziyo yakho iyumthombo wokuphila. Kulapho ukuphila kutholakala khona. Uma sifunda iBhayibheli, izwi laNkulunkulu, kuningi okulotshiwe, amavesi alotshiwe ngenhliziyo, ukuthi enhliziyweni kula khona uNkulunkulu ebheke khona. Enhliziyweni kulathuma khona umoya wakho engcwele ukuthi ubuke ukuthi ngaphakathi enhliziyweni yakho kunani nakengqondweni yakho. Kepha ke lento ikhombisa ukuthi inhliziyo iwumnikazi wokuphila, inhliziyo inokuphila kwakho. Uma inhliziyo yakho ilimele, kulimala umzimba wakho wonke, ngokuba inhliziyo iphethe ukuphila kwakho. Mntaka baba, zonke izinto ziphuma khona enhliziyweni yakho. Inakekele inhliziyo yakho. Uma uthandana ngenhliziyo, noma futhi uphuka lapho ekuthandaneni, uphuka enhliziyo lapho uzwe khona umuntu engesenazwelo. Ngani? Ngoba enhliziyweni yakhe seyifile. Ulapho khona sizwa nevesi elishoyo ukuthi abantu uNkulunkulu uzobakhupha inhliziyo yetshe afake inhliziyo yenyama, inhliziyo ekwazi ukumkhola uNkulunkulu, enothando, enozwelo, ecabanga kahle, ngokuba imicabango yonke isuka khona enhliziyweni esithi siyiphumisele ngokomlomo wethu izinto esizikhulumayo. Mntaka baba, bheka inhliziyo yakho. Ingabe inhliziyo yakho iyinhliziyo enjani? Ngoba zonke izinto eziphuma, i-character yakho, indlela oziphatha ngayo, isuka enhliziyweni yakho, ukuthi enhliziyweni yakho uyagcina yini okushiwo okulungile okufundile enhliziyweni yakho. Mntaka baba, inhliziyo yakho akusiyo ukuphamba igazi kuphela, kepha inhliziyo yakho eyokuphila kwakho. Uma inhliziyo yakho ifile, mntaka baba, awunako ukuphila, kepha uma iphila inhliziyo yakho nako konke ukuphila. Asizwe futhi elinye ilizwe silitholayo laphana ngokuka Matthew 22 uverse 37, ukukhuluma kaJesu. uJesu wathi kuye, uyithanda iNkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangayo yonke ingqondo yakho. Uyezwa ke lapha ngifuna sibambe le ndawo athi khona uyithanda inkosi yakho ngayo yonke inhliziyo yakho uNkulunkulu. Kusho ukuthi inhliziyo uNkulunkulu yenzele ukuthi imthande uJehova, ngoba uthando lusuka enhliziyweni, uthando luhlala enhliziyweni. Uma uthanda umuntu umthanda ngenhliziyo, uma uthanda uNkulunkulu umthanda ngenhliziyo. Inhliziyo kumele ithande uNkulunkulu. Awucabanga ke mntaka baba, zingakanani izinto osozifaka enhliziyweni yakho, ngokuba enhliziyweni lakho kulapho kuhleli khona
izifiso zakho, kula kuhleli khona abantu abazondayo, kula kuhleli khona imicabango emibi. Inhliziyo yakho igcwele izinto, inhliziyo yakho iyasindeka izinto, kepha inhliziyo yakho kuyeyokuthanda uNkulunkulu. Ngabe uNkulunkulu khona yini enhliziyweni yakho? Ngabe uthando lukaNkulunkulu uyalizwa lukhona yini empilweni yakho? Noma uyaphila kodwa uNkulunkulu akekho enhliziyweni yakho, ngokuba uyidalile inhliziyo yakho uNkulunkulu ukuba ibe indawo yakhe yokuhlala, ibe indawo yakhe emthandayo, akhona ukuyizwa, azwe uthando luphuma kuyona. Ngokuba ushilo uNkulunkulu wathi umzimba wakho uyithempeli lakhe. Kusho ukuthi umzimba wakho uma uyithempeli lakhe, kula kunenhliziyo yakhe khona. Inhliziyo yakho yisihlalo sikaNkulunkulu, la kumele khona uNkulunkulu ahlale kuyona, azinze, anethezeke, angaqinwa izinto ozifakile kuwena. Ngokuba uNkulunkulu uthi uyohlangabezana nezidingo zakho, uyohlangabezana nezifiso zakho, akunike zona azithola zikenhliziyweni ezinhle, hayi ezimbi. Yiloko athi thanda bonke abantu. Ngani? Ngale nhliziyo yakho kumele ubathanda abantu, ungabazondi. Ngokuba uma umazondo, kusho ukuthi inzondo ayingeke ihlalelane noNkulunkulu. Uma unenhliziyo embi, uNkulunkulu angeke akhona ukuhlala kuyo, ngokuba akuhlaleki kuyona for uNkulunkulu. Kepha uma inhliziyo yakho iyinhle, uNkulunkulu uzokwazi ukuthi ahlale. Yilapho asho khona athi igcine inhliziyo, ngoba ukuphila kwakho kuphuphuma kuyona. Ukuphila kuJehova. uJehova uma engekho enhliziyweni yakho, kusho ukuthi ukuphila awunako mntakababa. uJesu uma engekho enhliziyweni yakho, ukuphila awunako. Ngokuba uJesu ushilo ukuthi yena ukuphila, ukuvuka kwabafileyo, uyisinkwa sokuphila, uamanzi okuphila. Kepha uma zingekho lezi zinto zikaNkulunkulu phakathi kwenhliziyo yakho ayidalele ukuthi lezi zinto zibe khona, kusho ukuthi unomumbi phakathi kwakho. Ngokuba phakathi kwakho kusho ukuthi kunokubi, kodwa kusho ukuthi naye uSathane uyayibanga inhliziyo yakho. uSathane ufuna ukuhlala enhliziyweni yakho, ayithweze amacala akho, ayithweze ukubi nenkohlakalo nako konke okukaSathane, ayigcwalisa amadimoni akhe. Ngokuba amadimoni akhe alalela ezwe inhliziyo yakho, okufisayo nokukhulumayo okubi, yiloko kwenziwa amadimoni kaSathane ukuthi kwenzeke. Ngokuba wena sowukhonza ngenhliziyo yakho uSathane. Mntakababa, ngabe kukhona uNkulunkulu noma kukhona uSathane enhliziyweni yakho na? Ngokuba inhliziyo yakho yisihlalo, la kumele kuhlale khona ubusayo enhliziyweni yakho. Ubani ohlele enhliziyweni yakho? Ngabe kuhlela abantwana bakho, ngabe kuhlela umfazi wakho, ngabe kuhlela abemndeni wakho, ngabe kuhlela omakhelwane bakho? Obani abahleli phakathi kwenhliziyo yakho? Obani abahleli esihlalweni esiyinhliziyo yakho? Ngoba inhliziyo yakho indawo yokuhlala, indawo yothando, indawo la khona kugcwele khona ukuphila, kuphuma khona ukuphila. Into esenhliziyweni yakho yilento iphilayo. Mntakababa, sizwe elinye ivesi lapha engizogcina ngalo ukulufunda. Sizwe ukuthi uNkulunkulu ukhuluma nathi uthini ngalo lelizwi. Silithola laphana ngokukaLuka 6:45. Umuntu omuhle uveza okuhle emfuyweni enhle enhliziyo, nomubi uveza okubi emfuyweni embi, ngokuba umlomo wakhe ukhuluma ngokuchichima kwenhliziyo. Uyabona ke mntakababa ukuthi umuntu uma ngabe enenhliziyo enhle, uyafuya enhliziyweni yakhe, kuba kuningi okuhle okuphuma enhliziyweni yakhe. Uthi noma ekhuluma okuhle kusenhliziyweni yakhe, uthi noma uyakhuluma umuntu kodwa kubonakale ukuphila kwakhe kwenhliziyo yakhe, ukuthi enhliziyweni yakhe kugcwele okuhle, kodwa kugcwele uthando, kugcwele uzwelo, kugcwele ukwenzelelela abantu izinto ezinhle, kugcwele usizo enhliziyweni yakhe, kugcwele ubumnene enhliziyweni yakhe. Umuntu onenhliziyo enhle kugcwele ukuphana enhliziyweni yakhe, ngoba lo muntu lonto ukuphila ungaphakathi kuuNkulunkulu ophila ngaphakathi, kuumoya kaNkulunkulu. Ngoba umoya kaNkulunkulu uhlala enhliziyweni yomuntu, ngokuba lapho kunenhliziyo yomuntu kukhona khona umoya kaNkulunkulu. Umuntu onenhliziyo enhle engamxoshi umoya engcwele, engamhlalisi kabi umoya engcwele kaNkulunkulu. Mntakababa, izinto ezinhle zizophuphuma zigcwale enhliziyweni yakho, zize ziphumisele emlomeni wakho, ukhulume zona uma uzifakile. Lezi zinto ziyafakwa ngaphakathi, akusiyi izinto ezivele ziyihlalele nje enhliziyweni, kodwa izinto ozifundayo, uzithathe uzifake ngaphakathi. Omunye umuntu umuzwa enamagqubu ngoba izinto azigcina ngenhliziyo yakho, ukuthi lezi zinto zihlale kuyena, zingasuka. Abantu abamenza ukubi akabakhohlwa, naye uhleli njalo efuna ukuziphindisela. Lonto le
leyo ihleli kiphi enhliziyweni yakhe. Lisho nevesi ukuthi nomumbi emfuyeni yenhliziyo yakhe uveza kona okubi aza kukhulume okuchichima enhliziyweni yakhe okubi. Umuntu omubi ukhuluma okubi ngani? Ngokuba kuhlela uSathane enhliziyweni yakhe, kuhlela umoya omubi enhliziyweni yakhe, kuhlela umoya wamadimoni enhliziyweni yakhe. Izinto ayikhulumayo ukhuluma ukufa, ukhuluma ukuqalekisa, uyaqalekisa yena njalo, ubamba abantu ngenhliziyo. Inhliziyo into emele sinakekele ngoba kuningi okwenziwa inhliziyo. Ukuphila kwethu kukenhliziyweni, konke esikucebayo kuqala enhliziyweni yethu, ngoba ngeke wenze into engekho senhliziyweni yakho. Into oyenzayo into esenhliziyweni yakho, nephuma enhliziyweni yakho ibe seyiba izenzo zakho. Kahle kahle izenzo zakho ziqala enhliziyweni. Lokho okubone ngamehlo uyakubona, naloko okuzwe ngamehlo kuyahamba kuyofika enhliziyweni, kufike kuhlangane nokusenhliziyweni, ube so uyakwenza lokho ofanele ukwenze, kukhombe okungaphakathi enhliziyweni yakho okwenze ngaphandle. Mntakababa, uma uzonda abantu, uma ubulala abantu, babulala ngenhliziyo yokuqala. Uma umkhuthuze ukhuthuza ngenhliziyo yakhe. Enhliziyweni yakhe kugcwele ukukhuthuza, enhliziyweni yakhe kugcwele izifiso zokukhuthuza, kugcwele izifiso zokubulala, kugcwele izifiso zokwenza abantu kabi, ngoba kuhlela uSathane esihlalweni sakhe esingaphakathi kuyena esiyinhliziyo. Ngokuba ngishilo ngathi iyisihlalo. Kubusa bani enhliziyweni yakhe? Kubusa omubi, ukuphila kwakhe kubi. Izithelo zenhliziyo ziyilento umuntu ayikhiphayo. Uma kunomoya oyingcwele uzothela izithelo zikamoya oyingcwele ohleli ngaphakathi kuwena, ube nayo injabulo, ube nokuthula, ube nobumnene, ube nokulunga, ube nokukwazi ukuyithiba ezintweni. Ngani? Ngoba kuhleli kona enhliziyweni yakho. Izwi likaNkulunkulu uma lihleli enhliziyweni yakho kusho kona ukuthi uyawukhipha lona izwi enhliziyweni yakho, ngoba uma silifaka ngaphakathi, silidla lelizwi, silifunda, liba imithombo engashi egobhoza ngaphakathi kithi enhliziyweni yethu, iphumisele ngaphandle, kube ukuphila kwabalizwayo. Izwi esilikhulumayo nesilishumayelayo lisuke enhliziyweni yethu, ngokuba uNkulunkulu mekhuluma nathi ukhuluma enhliziyweni yethu, akhulume izwi siliphimisele ngokubuhleli enhliziyweni yethu. Yiko lokho esikuzwayo enhliziyweni yethu sibe sesiyakwenza. Mntakababa, ukufa nokuphila kwakho kusenhliziyweni yakho. Mntakababa, kepha uma ufaka ukufa uzofa enhliziyweni, kepha uma ufaka ukuphila uzophila enhliziyweni, kepha uma uyinakekela inhliziyo yakho ukuthi ungayingenisi lapho ungafanelanga ingene khona, ungazingenisi izinto engafanelanga zingene enhliziyweni yakho, ezizophula umphefumulo wakho, ezizophula inhliziyo yakho. Ngani? Ngoba umele uyigade nabantu abaseduze nawe, ungabafaka enhliziyweni yakho ababi, ufaka abantu abahle kuphela enhliziyweni yakho, ukuze kuhlale njalo kuchichima ukulunga kaNkulunkulu, kuchichima ukuphila kwakho ngaphakathi kwakho enhliziyweni. Minakekele igade inhliziyo, into umele uyigade lena ekushiza ukukhuthaza izwi ukuthi mayigadwe inhliziyo. Mntakababa, uJesu uyena ozogadela inhliziyo. Uma ungakamamukeli uJesu isikhathi sakho lesi, ngiyakubiza woza kuJesu umamukele abe inkosi nomsindisi. Ukholo ukuthi wavuswa uNkulunkulu kwabafileyo ukuze inhliziyo yakho ahlale kuyona, esihlalweni esinhliziyo yakho kuhlale yena uJesu, abuse enhliziyweni yakho, ube nokuphila okuphuphumayo, ube nokuphila chichimela unaphakade okukwena okukaJesu akufake kuwe ngaphakathi ngokuba wakufela. Mamukela uJesu, mthathe, menze impilo yakho makabe insindiso yakho. uJesu umhlengi wakho. uJesu mntakababa, mthathe lo Jesu engikhuluma ngaye. Ungadebeseli, ungathi kusakhona ofuna ukwenza. Thatha uJesu njengamandla. uJesu axosha izinto ezingaphakathi kuwe ezikwehlulayo wena ongakwazi kwehlukana nazo. Uzokwazi kwehlukana nazo ngokuthi uthathe uJesu wehlukane nazo izinto ezimbi. Omubi uzoxoshwa uJesu ngaphakathi kwakho enhliziyweni yakho. Wena amukela nje uJesu, zilunga izinto empilweni yakho nabomndeni yakho. Mina ngiyakubusisa, uJesu makakubusisa, uNkulunkulu makakubusisa, umoya kaNkulunkulu mawuhlale nawe ukweluse njengoba ewumelusi wethu. Makube njalo kuwe kuze kube phakade. Ngithi uthanda umusa kaNkulunkulu kanye nesihawu sikaNkulunkulu masibe phezulu kwethu siyabantwana bakho uNkulunkulu manje kuze kube phakade. Akube khona phezulu kwethu bukhona benkosi yethu uJesu, ahlale nathi kuze kube phakade. Umoya engcwele makahlale phakathi enhliziyweni zethu, umsizi wethu, ngokuba siyamdinga manje kuze kube phakade. Amen.